Kungenxa yami njengoba namuhla sibuswa inkosi enonya. Ngenza iphutha ngokumvikela olakeni lukayise. Ngokwenza kwami namuhla iningi liyakholwa ukuthi nembala ungumlomo ongathethi manga. Yize namaphutha sobala asabekayo. Sengiyalibona iphutha lami nobungozi bokwethembeka ngaphandle kombandela. Akuyena owakhonjwa umunwe wezinyanda ezulu, kepha yimi. Yebo, mina lo. Ukuze sibe lokho esiyikho namuhla, ngasebenzisa yena. Manje senginolwazi ukuthi uzoshabalisa konke esesikwakhile, inqobo nje uma ngingadwebi ubugqa ngilungise amaphutha engiwenzileyo. Ekuhlengeni isizwe kumele ngibhidlize lokho engikwakhileyo. Kuyomele inkosi iye kwagoqanyawo.